Is it allowed edlozini yini ukuthi baba anginelanga awunginike impinda? But today we are not there. Today siyajula impela kakhulu. We're going deeper and deeper and deeper. The question is, yesterday sibuzile ukuthi, the question is baba usudlile umuthi wakho waqhuma waphalaza wenzani yonke into ngento enhlanhla. Are you allowed ukuthi ekamereni ushaye deep lapha kumama? Meaning uyomqabula uzomqabule nasezantsi deep down. Are you allowed ngokwedlozi lakeni sithi isikhosa kake siyeke nokuqaba? Let's upgrade then, man. Sibuyeni sibamba ama levels. But must upgrade futhi sibuye sikhumbula amasiko ethu. The question is, are you allowed, us as amadoda sivumelekile yini ukuthi siyoqabula umama ezantsi? Umama afile kwenye indawo athi yazini ngafila ngathi ngikwelinye izwe. I'm in the green world. Yay! Getting hectic. Sanbonani, South Africa. Sanbonani, bomama. Bomama. My question is, as a man, are you allowed to go deep? Yazin, umbambu mama, avitike. Avitizo ulimi lwakho. Yay! Age restriction. Abantwana bonke abasuke eradioweni manje. Sasikhuluma ama topic abantu abadala. Yazini noma ubaba eyishayela nje ngotikitani wakhe omncane. Kodwa uyazi ukuthi kodwa shem yena unginelisile ngolimi lwakhe nje. Baba lento yenza idlozi lakho liyayazi ukuthi uyayenza. Zinyanga nabathandazi, are you guys doing it? Niyenza kahle yini? The question is, nawe mama, maybe umuntu abantu abadala noma umfundisi noma umama umfundisi, but uyadlala yini ngemic? Udlale ke stick sweet nje. Yazini le stick sweet. It's a lollipop. Lidlale ngaso le stick sweet. Yazini. Kesidlalise le stick sweet. Kesidlalise le stick sweet. Ubaba zangitshele namanye ama address ezinye izindlu ayithenga ngingazazi. Angitshele ngezinye izindlu, angitshele ngama password. Ngithi uthini manje? Thini manje baba? Ngangakuzwa kahle. Woza nayo baba. Ayi man. Athi baba ngiyadideka, ngiyehluleka Nkosi. Uma ngingedwa, uhlulwa yini baba? Yazini. Mbambo baba, mbambo umthi. Sondeze eduze. Yey. Yayiqonda la way. Ningabhayizi bomama banishiya ngoba niyenze le nto. Do it. But angazi noma it's allowed or what. But at the end of the show nami ngizoconclude, nami ngizobeka wami amagama ngisho ngithi lokho ku right noma lokho akukho right. But iyona isho njalo nje lento. Yazini wahamba ngoba ungamenzi. Umenza futhi imali. Yes. Ngempela kwenzakalani ebusuku manilele? Umthengela imoto umama uthi umama ngiyayibona imoto kufana naseBhayibhelini athi umfana athi ngiyayibona impela inkuni ngiyawubona umlilo. Ngiyayibona inkuni baba kodwa uphi umhlatshelo? Ngiyayibona imoto baba. Ngiyalibona uthando. Kodwa khona into onganginiki yona, khona into ongayenzi. Ngoba phela labo mama bayabuka ama movie. Baba yenze lento. Yes. Sanbonani kuseni. Good morning South Africa. Activate lo mama. Maybe since wamlobola ukazi activator. Yazini. Good morning South Africa. This is Vuma 103, the healing hour. How are you feeling? Yes, ibambe nje lollipop idlalise. Idlalise kahle ubaba. Umdlalise kahle ubaba noma nixabene uthi ngizokubamba ntambama. Wena uzokubamba ntambama. Uzolikhuluma iqiniso. Yes, this is right. I love you.
Yes, Major. How are you feeling? Ufila kanjani? Yes, uzizwa kanjani njengamanje? Yazini kwaShube studio. Some of you guys are smiling now and angazi nismilelani. Ngifuna ukuzwa. I'm expecting ama answers from you guys. Remember, it's a topic. Na tisifuna ukuzwa uvo lakho. Yes, it is a topic. Ama topic okufanele sikhulume ngawo lawo. Othola ukuthi abantu sebehlukene bahlukana ku relationship. Lo muntu wagcina ukuyenza samshela, wagcina ukuyenza samtshontsha. But ke wamtshontsha ubaba wazi ubaba wakulobola. Awusayenzi le nto, sovela ulale nje ube yinandosi. Yey. Are you still doing it? Is it allowed edlozini lakho? Sesekuyo le topic. The Healing Hour, not Dr. K. And please share this. And please vusa umngani wakho. Babuyaya yini phansi. Babuyaya yini phansi. Umqabulo mama, umqabule yini mama. And today ngishilo ngathi izoba deep le ndaba. And the other question is, idlozi liyavuma yini ukuthi umama akuflathele enze lento okuthiwa i-dog style? Hey, ngoba izinto ezenzakala ezindlini silele. Kuvumelekile yini ukuthi umama akuflathele? It's like ukuthi umama ukuthinta ikhanda. Uyakuthinta yini ikhanda? Bo mama niyabathinta yini labo baba emakhanda? Bayavuma yini? Hayi mina ngithinta ikhanda, mina umuntu wesifazane. Hayi ungangigibele ikhanda. Asaze ebusuku. Alibambe ikhanda azakuvideolize. Hey, akubamba athi ye wena wawutheni? Buka ngenzani? Hey, kwaShuba. Azisheke 0659337172 0659337172. Again isitshela imanga ezenzeke endlini 0659337172 0659337172. Is it allowed yini baba when uyayenza yini baba leyo nto and mawuyenza uyiqale nini? And why did you start doing it? Awungitshele, share the story with me. Kwaqala kwaShuba. Yes, awumvusa ubaba umtshela uthi hey baba uvuka ulalele. Nansi indaba ijula bo. Lento le kade niyenza izolo. Ebekuflathela umama ebhekele uqhamuka ngasemuva. Idlozi alikuflatheli ngalokho. Dog style. Alikuflatheli idlozi ngalokho? Angazi. Topic of the day. Yes. Alikuflatheli idlozi ngalokho. Uthi omunye Nkosi yami kodwa ngoba yisi style engisithandayo nje. Nandos igama lakho uNandos. Mawuke wathi uyalala uvela ulala ubheke phezulu. Phansi. Siye phansi eJordan. Hey. Ake sizwe ukuthi abantu bathini. 0659337172. Ngithe ngiyabathanda abantu abakhomentayo. Just comment. Just comment. Hi. Abantu bayayithanda lezi zinto. Yeah, abanye o6:30 balala o6:30 baze bavuka ngakusasa. Yeah, ne? Yeah. That's good. Yeah, ne? Enye indoda yabaleka ekhaya ngoba yathi iphumela ngaphandle yavela yashanga esinye style yakhohlwa. Yeah, ne? 7 days ngeviki kodwa ke bekushanje ngeromance. 7 days ngeviki. Awusukuma. Ngicela uvuke. Awusukume nje. Udansela umkhwenyana wakho, ngicela umdansele. Niuthi ungabi namahlona, umdansele sisi. Mdansele ubhuti. Dansela ubaba. Awumdansele nje. Kwanzima impela kunzima manje. Ya. Ngicela umdansele. Ya, umdansele nje, umdansele. Awumdansele, umsendele ne video. Ya. Mayikuthi umdansele. Usho ukuthi kusho mina. Kungenzeka nixabena vela shintsha umqondo. Kwaze kwanzi. Yey. Thathi. Yo.
Nkosiyami ngoba phela I still have to conclude kumele nginike nami impendulo zami ukuthi lokhu right lokho right, which means kusasa it is a Wednesday siyayiqedelela itopic yethu la engizobe sengibeka khona namuthi lokhu right lokho right. Ake siboneke namhlanje siyalaphana kuma voice note wethu siza ukuthi abantu bathini ba comment abathini 0659337172 0659337172 ake ngizwe uthini. Ishu mkhulu hayi ngiyayizwa topic mkhulu hayi ngeke mkhulu asiphikisane nayo umkhuba lo kodwa ojwayelekile phela usujwayelekile manje into zabelungu lezi akuyona inja eyenza njalo inje khotha lapha ayisebenzi leyo nto mkhulu thina samaZulu thina sibuye sikhuluma emsamo nempepho nabanayidalo abantu abadala amadlozi uzokhuluma nedlozi ngomlomo wami wenza yonke inyifinyifi yasemhlabeni le masuthi izinto zakhe ayilungi kanti idlozi livetana uthi uyaqhamuka nje uyakhuluma libaleke libhekele lithi nawo lo mlomo hawu ngeke Angihleka kuhleke radio washo zonke mina mkhulu hayi indoda ivumeleka ukuthi ishone phansi mkhulu esikhathini samanje lo kwakenziwa kudala cause phela kuyahamba isikhathi siyaqhubeka okay noma ke ushona phansi kodwa phela mkhulu akuzuba ukuthi zonke insuku manini inkonzweni yasekamereni wena ushona phansi zonke insuku wena ushona phansi no akube leso sikhathi nje mkhulu just umkhumbuzo uthatha umfake lapha lesi sikhathi mkhulu thathe umenze mkhulu azizwe happy ne enjoy le nto enenza umkhulu hayi ukuthi njalo ngasonke isikhathi wena ushona phansi ngasonke isikhathi ushona phansi ongenzeka nako lokho mkhulu ugcina hayi yazi khona abanye abawulahlekela ama relationship ngenxa ukuthi abanye bathi akushona phansi abanye but nama ngazi 50% maybe ngithi kuyashona 50% maybe ngithi akushona but asazi nami kusafane ngiyobhala ama notes wami ngibuye kusasa final word ukuthi ithini igama but ekusalayo ukuthi kufanele enjoy umama asazi in what way mkhulu bese yanzima topic yanamhlanje ngoba obaba basekhaya abaningi abathanda ukuyenza lento bazokutshela ngamasiko ukuthi idlozi ayivumwe abayidli yona inkomo ayidliwa hey inzima lento ngoba ihambe kube yiyo egcina ifaka umuntu wesithathu ku relationship ngoba hayi mkhulu awule genge encane awuyayidla bo iyayidla inkomo isizwise esingakwazi iqale emenzwaneni ikhuphuka izekhanda so hayi kuyinkinga impela le ndaba nibe niyezwa bobaba esithele topic isibuye sifunde okuningi nibe niyezwa ukuthi hey uzothi umuntu kanti akhona umuntu abafana bamapholo bama-call 7 abadlali ngiyabingelela mkhulu inkinga uzothi awenzi bafike bamenzi usale kanjalo hayi akushone nje phansi ayikho into ezoyenziwa njalo mkhulu ngeke njalo mkhulu ushona phansi njalo ngeke ushone phansi njalo amabhadi mkhulu hayi akufiki kahle sinyama nje mkhulu noma kuyiwa nje ukhona othi lapha ku Instagram mina ngikhasa phansi njengesosha mkhulu namadola sezahuzuka ngigijima phansi nje njengesosha ake sizwe ukuthi abanye bathini laphana ayi abanye bayayichitha abanye bathi lo abayichitha ake sizwe ukuthi basathini ya mkhulu mina ngithi hayi ngeke khonakale hayi ngeke mkhulu ngeke hey ushone phansi uzothi ushona phansi lapha ya tholakala ukuthi manje umama ungene emalangeni ungene esikhathini uyayibona nawe mkhulu lento ayilungile mkhulu unjani ngiyaphila nami uyazi mina ngijaduliswa yikona ukushona phansi udlula ukulala noma ngishone phansi ngiyanela ngiba sendaweni ngichame ngenze yonke into
kumnandi kabi ukushona phansi nokulala. Sawubona Dr. Kithelezi uthetha no-Andile from Cape Town. Iyadliwa lento. Iyadliwa Dr. Kithelezi kakhulu. Iyadlaliswa lento lo yawakhuluza. Yabona mawuzawuthi lo mlomo ukhuluma ngawo nabantu abadala. Kanti mawusuke uyomosha kwezinye indawo noma uyontshontsha ngalezandla zibuye futhi siphazamisa abantu abadala. So iyadliwa lento straight. Iyawakha umuzi. Wendomandomane. Hayi umuntu ongashona nje phansi akusendoda leyo. Indoda eshone phansi. Abo nje mina nawe uyasimala manje. Ngiyashona phansi. Ngiphela phebe kancane. Emkhulu lana umuntu ukhuluma zonke indaba moshona phansi lana. Ukhuluma zonke indaba. Laba nje babo bazowahlengelwa amakhosikazi lapho. Mama kufanele achame ajabule abe right abe happy naye. Hey lento dithi mayifuna umkhulumisa amaqiniso uthi morning Dr. Kithelezi ngiqala ngokubonga ukungena endumisweni ekugcina ngaze ngahleka nami dokotela ngicela ungikhulekele ngine business hayi ake simela phana ngoba sila kwenye la siyaxolisa ake sithi sisakusele nje 4 minutes ake sizwe ukuthi obani sokhuluma nabo 086 1010 300 086 1010 300 086 1010 300 sibone ukuthi bathina abantu vuma sawubona Vuma sabon. Yes, bud. Yebo baba, ukhuluma mkhulu. Yes baba. Mkhulu ngiyabo ukhuluma nawe ukhuluma ngosibongeleni ngifuna uSerafin Bheke baba. Yes baba. Mkhulu kade ngizama ukusangana nawe ukuthi ngikhulumane nawe mkhulu. Ngizinenkinga la. Khuluma baba. Ngicela usizo lakho mkhulu. Ingile kunjani inkinga yami nje mkhulu izinto zama ngazi ukuthi kwenza asenze kanje ngoba uSerafin ngizobe ngisegoli ngolesine 9 number 066 bala le number ngisebenzele egoli every Thursday thatha le number wenza ibooking egoli 066 00 266 33 066002663 yabonga bhuti wami. Alright, asigijimeni kakhulu lapha sikhuluma ngale ndaba esikhuluma ngayo singaphumi kwi topic of the day 086 1010 300 086 1010 300 086 1010 300 086 1010 300 washo napho siswami Nkosi yami wayivela phone nje siswami wayengana mahloni wayifona nje aphawule 086 1010 300 086 1010 300 inamba ke ozoyishaya yase studio lana vuma sawubona mkhulu kunjani philile sisi kunjani siyabonga wayithi indaba mkhulu le ndaba oyithandayo ngiyithandayo ngoba mina owami nginenkinga la akafuna ukuthi uze uyithinte i-lollipop akafuni kwakuyibona ke nje uqasha akafuni ukuthi uze uyithinte ulalele kodwa isho uyilalele ngineshoka ukuthi uyilalele uneshoka ukuthi uyilalele ngineshoka ukuthi uyilalele hayi khulileka ke mina mfowethu ngikwazi ukumlapha umuntu ngila e-studio uzombona uzoshintsha namhlanje nje uzokwenzela i-SMS nawe phela umqokele leya night dress uyayibona leya lingerie yakho uhlula ngisho sengenzeni hayi oqoka leyana ethe kuba short yabo eveza kancane qoke nje leyana nje uzombona ngikunikile tip those are spices thank you sis thank you sma nginika tip njalo uvela umqokele nje leya night dress encane emfishane kunayo yonke umthi lingerie uzombona uzoba weak 086 1010 300 086 1010 300 inamba zongithola kuyo njengamanje sikhuluma ngani nokuthi uyavuma yini ukuthi umflathele umuntu wakho eze ngasemumva phecelezi ngesilungu sithi dog style ivumile yini idlozi ukuthi yenziwe leyo nto babe ngazo omkhulu ukuthi dog style ikhona kudala kodwa manje seyikhona sihambisana nayo noma cha madoda siyehla siyezansi
Bomama siyadlala ngelollipop. Stick sweet siyasidla yini? Vuma sawubona. Yebo. Yes baba. Hayi, namkhulu ngisasho namanje mkhulu. Hayi, ngiyingozi mkhulu ukushona phansi mkhulu. Hayi. Mkhulu. Ayoni nje right nje. Yeah. Sila umuntu yemishone phansi isikhathini esiningi mkhulu. Mina ngiyangaba mkhulu. Hayi. Na, waphinde wayivala lo bhuti wayidlisa team. Okay bhuti wami, siyabonga ne. Ayidlisa team. Bosisi, most of them bathi ayi ukushona phansi never. Kusasa ke nami ngizophawula. Sizokhumbula ukuthi siqale lapha ukuthi ubaba mase kushayiwe kwaqedwa first round kuvumelekile ukuthi mama uthi anginelanga. And then the second one was kuvumelekile ukuthi kushone phansi siyodla esitsheni esihloniphekile sika mama, abanye bathi yes abanye bathi no. Kusasa ke siyayiqedela itopic yethu la engizobe sengiphawula khona nami ngithi lokho kwenze lokho ungakwenzi. Kuvumelekile yini ukuthi umama kuflathele ungene ngasemuva. Sizothinta nakho konke lokho futhi phecelezi kusasa sobe sesithinta nendaba yokugcina ezobe singena because the topic yethu of the week ebeyishubile ithinta nabantu abathandana ngobobulilo bodwa ukuthi mase beye ekamereni benza njani, special abesilisa. Idlozi liyakuvuma indokho noma livume. Topic yokugcina yethu yakusasa sibe sesithinta bese ngiyivala ngigoqa ukuthi lokho siyakuthatha lokho asikuthathe. Abantu bobulilo bodwa ikakhulu abesilisa bayathandana labantu besilisa uma beye ekamereni benza njani. Liyakuvuma yini idlozi lokho noma cha? Asazi ke kusasa ngizobe sengithinta ekugcineni, but before ngithinta ekugcineni ngiqale ngibeke wona ukuthi Phawula qala ukuze noma ningilwa nami ngithi but nina nathi mina ngihambisana nalaba noma ngihambisana nalaba. Lalela ke zonke lezi topics zethu please ku Facebook, share it with your friends, share nje yonke indawo ukuze nabo baba bayibone lento. Umdlalele njenga masibome endlini nike niyibuke ku YouTube. Ngamasibom nje ukuze abanye obaba benu bayishintshe ingqondo yenu. Ukuze bayibone lento baba benu omkhwenyana benu lento abanye ukuthi no man kwesinye isikhathi ayikho right noma i-right injalo nje kusasa same time same place sibone ukuthi kuhamba kanjani ukuthi kuhamba kanjani kusasa same place same time. Thenga amadatha nje kuzoshuba kusasa, hayi kancane kakhulu futhi. Namanje angushiyena lengoma emnandi kakhulu yencandweni Christ Ambassadors ithi iguqule tetane endleleni.